Park eGoli naze nohlonze kusithwa nje. Kulindeleke ukuthi ibuyiselwe kuleli lizwe idumbu zamasosha ombutho wezokuvikela SANDF evela eGoma. All Namibians, irrespective of color or race or status in the society. Unoyamu beseneminyaka engamashumi ayishagalolunye nanhlanu edla anhlamvana. Processes of identifying who are those people are going to be starting tomorrow, because those people bend beyond recognition. Luzoqala kuleli sonto uhlelo lolubofuzo lwedumbu zabantu abayishumi nantathu abashone engozini ebandakanya imoto eyiveni kanye netekisi emgwaqeni u-R40 eLimpopo. Makitikiti piano shwasa. Isikhukhune United ihlale ngokulingana ngegoli neSuperSport United enkundleni Old Peter Mokaba ePolokwane emidlalweni weBetway Premiership. Nabakajinini Ndomnyama ongabende bezingwe nengonyama ongangamabuye iziba zolwandle nothukela siyakhuleka nina bezinyane lengezegeze. Zizobuya zize ekhaya idumbu zamasosha kuleli abulawe ibambile Democratic Republic of Congo ngasekupheleni kaMasingana. La masosha ayejutshelwe ukuyogcina ukuthula eDRC njengoba isimo singesihle kwazise amavukela ambuso M23 alukhasha kuleli yazwe. Lezi idumbu kulindeleke ukuthi ibuye kuleli sonto elisombulukayo. Ukeimbili ukususwa kwezidumbu zamasosha eDRC ukuze sifinyelele kwelase-Uganda nekuyilapho uma kuthe zifika zabe sezedluliselwa isibhedlela iMulago ngenhloso yokuthi iqaliswe ngohlelo lokuhlinzwa kwazo nokulindeleke ukuthi kuphothulwe namuhla noma kusasa. Emva kwalokho zizobe seyilungiselelwa uhambo lwazo lokuthunyelwa emazweni lapho zidabuka khona nokuqagulwe ukuthi usuku lwangolesibili njengokuyilo kubhekwe ukuthi iqaliswe ukuthuthwa kwazo zisuke eUganda. Ayishumi nesishiyagalombili sewonke amasosha okuyiwasa lempini eGoma ehlaselwa iqembu elihlomile leyihonga iM23 ngenyanga eyidlule. Kulamasosha ayishumi nane ngawombutho wezokuvikela waseNingizimu Afrika, amanye amane ngawaseMalawi naseTanzania. Inhloko zabaholi bamazwe angaphansi kweSADC kanye nalabo bamazwe akhele engxenyeni esempumalanga nezwekazi iAfrika ngempela sonto babamba umhlangano ophuthumayo eTanzania bebhunga ngesimo esimanzonzo eDRC. Baphinde baphuma nesincomo sokuthi kuzofanele kubekwe phansi ikhali ngokusheshsha phakathi kwemhlambe yalanayo kulempi. Ngokwezibalo esezikhishwe inhlangano yezizwe bangaphezulu kukahafu wesigidi abantu asebebaleke bashiya amakhaya abo engxenyeni esenyakatho kanye neseningizimu nesifunda iKivu ongesinye kwezinkulu eDemocratic Republic of Congo. Kusase eParliament kuzobe kunenkulumo mpikiswano mayelana nokushona kwamasosha kuleli lizwe eDRC. Wonke amalungu eParliament anxusa ukuthi abe khona uma sekubanjwe le nkulumo mpikiswano. Rifleman Calvin Louis Moagi, Rifleman Moketi Joseph Mobe, Private Peter Jacobus Strado. Amalunga ayishumi nane wombutho wezokuvikela kuleli ashone elwela ukuthula kanye namanye amasosha asemazweni aseningizimu nezwekazi Afrika abejutshwe ukuba abese Democratic Republic of Congo njengengxenye yokuvikela abantu baseCongo. Ishaya mthetho sisazonquma ukuthi siwahlonipha kanjalo amasosha ayishumi nane. The programming committee
of both houses haven't actually discussed as to what would be the role of Parliament in honoring those soldiers. But on Monday, the National Assembly will be having a debate on the DRC at a request of two of its parties. Njengoba eshone ngenyanga edlule lamasosha, amalungu eParliamente anxusa ukuba kucaciswe ngesimo sombutho wezokuvikela wakuleli ose-DRC. Ikomiti elisemnyangweni wezokuvikela linxuse ukuba kuphenywe ngokuthi bashone kanjani labantu abangaka. Oba umengameli wokuqala waseNamibia ngemva kokuthola kwayo inkululeko uSam Nujoma akasekho emhlabeni. uNujoma beseneminyaka engama-95 edla anhlamvana. Waphatha iminyaka eyi-15 okungamahlandla amathathu njengomengameli waseNamibia kusukela ngonyaka u-1990 kuya onyakeni u-2005. Economic development which meant to benefit all Namibians, irrespective of color or race or status in the society. uSam Nujoma uthathwa njengesishoshovu esasinohlonze somzabalazo esalwisana nohulumeni ubandlululo esilwela nokuthi laseNamibia lizimele ngokwalo. uSam Nujoma waphatha iminyaka eyi-15 nokwathi emva kwalokho washiya intambo kumengameli uHifikepunye Pohamba. uNujoma wayenenkolelo yakhe yokuthi izwekazi eAfrika kudingeka lizixazulule ngokwalo iy'nselele ze-Afrika. We believe that by consulting and bring the forces to the conflict to talk to each other, to interact, surely we will find a peaceful solution. Kubaholi uSam Nujoma ayinobuhlobo obuqinile nabo kubalwa kubo noDokotela uNelson Mandela ongasekho emhlabeni. My president has been here several times in order to exchange views on the problems that are facing our two countries and the region. And that was the spirit of our discussion today. Ubudlelwane phakathi kwe-ANC kanye neSWAPO eNamibia busavelele namanje ngenxa yomlando wawo njengokuyiwo aletha inkululeko emazweni awo. President Nujoma will forever be remembered as the father of the nation, a fearless freedom fighter and a unifying force in Namibia's struggle for freedom. In his honor, we call on Namibia under the leadership of SWAPO to continue the fight for the total liberation of Namibia and the African continent. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa udlulisa amazwi enduduzo kubantu baseNamibia emva kokudlula emhlabeni kwabe ngumengameli wabo uDokotela uSam Nujoma. uNujoma ushonele esibhedlela esentral kodolobha yezwe. Umengameli Ramaphosa uthi njengomakhelwane eNingizimu Afrika nayo isemanzini njengoba iNamibia singethwe igujuzelwe yife elimnyama nje kanti uNujoma wabamba iqhaza elibalekile lwelinkululeko yakhona nala eNingizimu Afrika. Luzoqala kuleli sonto uhlelo lolibofuzo lweyidumbuza abantu abayi-13 abaphangalele engozini ebandakanya imoto eyiveni kanye netekisi emgwaqeni u-R40 maduze nase-Hoedspruit esifundazweni Limpopo. Abathathu baphuthunyiswa esibhedlela belimele kanzima. Abantu abayi-13 engozini ebandakanya imoto eyiveni kanye netekisi kubikwa ukuthi itekisi bisuka eKenhoek eMpumalanga ilibangise Hoedspruit. Uphenyo lokuqala luveza ukuthi izimoto zithulane ephezulu ngesikhathi umshayeli wenye izama ukudlula. They collided after the taxi was overtaking. So one of the occupants in that taxi was a young child who was going to school in Hoedspruit because it was a sports day yesterday. So the 9th includes the taxi driver and the 8 people who were working at one vegetable, fruit and veg at Hoedspruit called La Bamba. So that's what happened, and all the 13 bodies have been taken to Letaba Hospital for further processing. Kulabo abaphangalele bashe baba umlotha izidumbu azibonakali kanti abathathu baphuthunyiswe esibhedlela kepha balimele kakhulu. Kulindeleke ukuba kuqale uhlelo lolibofuzo makuqala isonto. Processes of identifying who are those people are going to be starting tomorrow because those people bent beyond recognition, the 13 of them. Even the 3 that are transferred to hospital are bent also. But we don't know about their condition for now. Uphenyo liyaqhubeka ngembangela yalengozi.
Mbongile sathi qoyitori kanti mawe sibuya sizokuphathela udaba oluthi. I couldn't attend the conference of the EFF, the NPA, because over a dispute over my suspension. I was suspended about 6 weeks before the conference. Owayekhulumela i-EFF noyilungu lePhalamende uDokotela uMbusweni Ndlozi ekugcineni useze wabhoboka emva kokungathi ivunge ikusasa lakhe kwezombusazwe. uNdlozi uthi watshela ukuthi akahlale ekhaya angalinga abe ingxenye yePhalamende kanye nakuzo zonke izinto ezithinta iqembu i-EFF. Asibungile sikwamukele mbukeli umusando kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi idumbu zamasosha ombutho i-SANDF ayishumi nanabulawe esifundeni iGoma Democratic Republic of Congo ngasekupheleni kwenyanga edlule kulindeleke ukuthi ibuyiswe la eNingizimu Afrika kuleli sonto elisombulukayo. Asikhumbuze ke mbukeli ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube na ku-SABC Plus ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngokunjalo bazo. Owayekhulumela i-EFF noyilungu lePhalamende kulo leli qembu uDokotela uMbusweni Ndlozi ekugcineni useze wabhoboka emva kokungathi vu inyanga engxoxweni abenayo neziko lezindaba ze-SABC. uDokotela uNdlozi uthi ukuthula kwakhe kanye nokungayi kokwethamela ingqungquthela esithathu ye-EFF kwavele engxabanweni emva kokumisa kwakhe kungazelele umuntu emasontweni nje ambala kubanjwe le ngqungquthela. uDokotela uNdlozi uthi watshela ukuthi akahlale ekhaya angalinga abe ingxenye yePhalamende kanye nazo zonke izinto ezithinta iqembu. Ukuthola kabanzi ngalolu daba mhlangabeze mbukele ehlelweni Morning Live kusasa ligamenxe ihora lesithupha ekuseni. And the conference of the EFF, the NPA, because over a dispute over my suspension. I was suspended about 6 weeks before the conference, and the suspension was unconventional in that it didn't rely on the code of conduct of the EFF summoned by its constitution, but largely the suspension rested on 2 counts. Yeah. On the one hand, the leadership said that it's in possession of an intelligence report in which they claim that I'm part of the infiltration strategy by the MKP. I'm working with the MKP. I'm planning to go to join them. I'm waiting for some opportune moment. The second one largely rested on the fact that I knew about the then Deputy President Floyd Shivambu's departure. Kusasekuseni ivuka ke mbukeli uchofe uChannel 404 uzobe khona uDokotela uNdlozi. Umndeni wakwaMxaka emamolweni enqeleni esifundazweni Eastern Cape ufuna impendulo ngqongqosho wamaphoyisa emva kokubulawa kwendodana yawo kusolakala ukuthi idutshulwe amaphoyisa. Ululamela Mxaka oneminyaka engama-25 ubudala wayebuye emngcwabeni ngesikhathi edutshulwa. Olusapho luthukile kukusweleka kukaMxaka. uMxaka ubeqhuba imoto elayishe umama wakhe, udadobawo nabanye abantwana basekhaya. Ngelixa kutyholwa ukuba amapolisa bexhobe ezingovolo amise esi sithuthi aze anyanzelisa ukuba ehle emotweni. Emveni koko avulela imbumbulu, wasweleka ngoko nangoko kwindawo exhwayelo. La moto iqenqelekile nathi yasiphula amatye, yabambeka emithini, kwaphuma izipili, yaphequka. Kodwa ngenxa yemfefe zikaThixo kuba lonke lixesha kwenzeka lento, bendibiza igama likaYesu. Olusapho luthi lufuna impendulo ngonobangela ukuba unyana wabo abulawe ngolu hlobo. Umuntu ongusisi belapho khangacinge into obushiya omnye umuntu ongumfazi onenhlungu yokufelwa ngumntana uhambile namadoda amapolisa. Bambulele akhondo yoba bathi abambulelanga bambulele. In no way indoba ngaba
noba ke bekuthiwa imoto bayayikrokrela okanye bebekrokrela umuntu lo idrivayo uresponda njani imoto zihambe zombini zibheka kwidirection eyi-1 hayi ngaspidi hayi nganto. Inkondikazi esekuhlaleni nebe ngokuqala kufika kwindawo yexhwayelo ichaza ngekubonileyo. Ale kunomvelisi sabona le moto yami weza kum wathi anti phuma sithandazela umntana mangafi lulamela ngafi ndithi mina uphi kutheni wathi udutyulwe nansi imoto labe ndiyibona imoto layitile ehlathini kulanda ibikuyo. Iinkokheli zomthonyama ekuhlaleni zithi zifuna kwenziwe uphando uqinisekisa ukuba kufunyanwa imbangela yokudutyulwa kukalulamela. Isithethi secandelo elilodwa eliphanda izenzo ezigwenxa ezenziwa ngamapolisa i-IPID uPhaladi Shopping unqinile ukuba ngenene kuphandwa ityala lokubulawa komntu senzo eso kutyholwa ukuba kubandakanyeka abakwantsasana. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC engqeleni. Ufuna ubulungiswa owesifazana waseDinokana esifundazweni eNorthwest owadlungulwa abesilisa ababili ngoZibandlela wangonyaka odlule. Lo wesifazana uthi wethenjiswa inkulungwane eziyisithupha zamarandi ukuthi angalivuli icala. Ngomhlazazi ngama-30 kuZibandlela wangonyaka odlule, lona wesifazane wadlungulwa amadoda amabili ngesikhathi elungiselela ukuyonqamula unyaka endaweni yokucisha ukoma ngakubo. Kizwile phakela Kafushane uthi ngalolu suku mina nendodana yami savuka saya ethuneni lika baba ngemuva kwaloko mina nabangami bami saya endaweni yokucisha ukoma lokuyilapho sahlala usuku lonke kwathi ebusuku sashintsha saya kwenye indawo. Ngithodziko kichitse lichumzaka. Ngosuku olulandelayo wakwazi ukukhomba omunye walamadoda okuyilapho unina walomlisa wamfumbathisa ukuthi angalivuli icala. Kafushane uthi ngamthola unina womlisa wangidlwengula ngamchazela ngokwenzekile wabe sengincenga ukuthi ngenzele yena ngingalivuli icala wabe senginika nemali. Amaphoyisa athi idokodo lahanjiswa kuphiko lozokushushiswa kwamacala omphakathi kodwa lolu phiko alikhombisanga kuba nentshisekelo yokuqhubeka naleli cala. The case of rape was registered on the 31st of December 2024. Then Family Violence, Child Protection and Sexual Offences Unit members took the docket for investigation. Investigations that included obtaining of several statements from witnesses were done. The docket was then taken to prosecution on the 20th of January 2025 for decision. Ithimba lezindaba ze-SABC lizamile ukuthola izimpendulo zokuthi kungani icala lingaqhubeki njengoba lolu phiko lungazange lifike ukubhekana nophenyo ngempela sonto. Kunemizi engawukhokheli ugesi eTekwana ngaseMbombela esifundazweni eMpumalanga. Isikhungo esiphehla ugesi kulelizwe Eskom isibhadamela ababadla amandla aso bebhubhudla ugesi ibsende ngesikhathi lwenza ucwaningo lwamamitha. Lo gesi ube usuyanqanyulwa ke nabanikazi balemizi basebehlawuliswa. Usalungenagesi umphakathi emva kokuthi isebenza kwa-Eskom ikhipha ama-transformer gas mize ngama-90 kweyi-112 itholakala ukuthi isebenzisa ugesi ngokungemthetho. Kodwa umphakathi ubusuhlasela isebenza kwa-Eskom. So we are pleading with Eskom, come to the guidelines, tell us what's needed and how we can compensate, because other people, they cannot afford it all. No, we're not saying everyone cannot afford. We're saying there are people who cannot afford. How do we accommodate them? Instead of Eskom coming here and then now shutting everyone off. We are very angry about what's happening here because now we don't have electricity. Some people, they are getting pension, but they don't know how to buy the electricity. Ilungu lomphakathi uSenzo Nyundo uqinisekise ukuthi abaningi bathenga ugesi bathengisi abangagunyaziwe. They are saying that the electricity from local Indian shops doesn't appear in their system. So if they also find you that you are buying electricity from the local Indian shops, they cut off for you with a fine of 6,000. AbakwaZidlodlo bazoqhubeka nokuqapha inguquko.
Police were attacked while the ESCOM was here. They were working with ESCOM, assisting offer protection, and no one has been arrested so far. But the police are still at Tegwane South monitoring the situation. Lolu cwaningo luzoqhutshwa kwezinye indawo ukuze kutholakale labo abebela iESCOM. Ingane zisulu zomlilo wango-2023 eMarshalltown eGoli namanje akayitholi ikhala zokufunda ezikoleni. Umyalelo wakamuva wakhishwa inkantolo wayalela umnyango wezemfundo eGauteng ukuthi izingane zalabo abayizisulu zomlilo zibuyiselwe esikoleni. Sekuphela iminyaka emibili izingane zalo wesifazana neminyaka engama-45 zingafundi. My 2 children are not going to school because of the challenges which I am facing, or the challenges which I faced since the shelter uSindiso caught fire. Lo mfundi oneminyaka eyi-18 naye udonsa kanzima ukuthola isikole kulonyaka. Impilo inzima njengoba nomazisi wakhe washa wangqonqa emlilweni. I went to Home Affairs because I don't have documents. My documents were burnt at shelter. So I had to go to Home Affairs to try at least to get my documents, but then they said I should go back to Limpopo, to my father's place, and try to go to the nearest Home Affairs. Umnyango uthi uqinile umyalelo wenkantolo futhi nezingane ezithintekile zibuyiselwe esikoleni ezimbili. According to information at our disposal, we've placed all of them. Out of that list, there's 2 who said they are not happy with the schools that we've given them, basing themselves on distance. Umnyango uthi ngesikhathi kuqhubeka lolu hlelo kube nezingane sezikhulile ngokweminyaka ezingakwazanga ukufakwa esikolweni kodwa zayiswa ezikhungweni zemfundo ezisisekelo noqeqesho. Sekhukhune United idlale ngokulingana ngeGoli naSuperSport United enkundleni iOld Peter Mokaba ePulukwane nankambukela amazwibela alomdlalo. Mhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu. Sibeka lapha bese kuphathele zona ngolo kaMageba siyabuya kusasa ngehora lokuqala emini nangehora lesikhombisa kusidla usale kahle.